Esandisa ngokufika kwe-MK Party, uZuma uthe wenqatshelwa ithuba lokukhuluma engqungqutheleni ye-ANC. Umkhonto weSizwe Party iyona ndlela akhuluma ngayo. UZuma uthi kuyamangaza ukuthi engaxoshwa eqenjini ngokuthi nje uzovotela i-MK Party. Abakwazi ukuthi bangathi hamba Zuma ngoba ngithe mina angizukuvotela i-ANC. Bona bebevota ne-DA, baqala ukuvota ne-DA against mina lo. Phula umthetho ka-ANC lo. UZuma ulandise ngokusungulwa kweqembu i-MK Party. Ngitheke mangibona ukuthi ayisalaleli i-ANC nomuntu ukhuluma nayo. Kodwa yona okufanele ngabe imela abantu. Ngase ngithatha isinqumo-ke sokuthi ngizoshona underground. Yasuka lapho-ke imihlangano phakathi kukaZuma noJabulani Khumalo kwakhiwa i-MK Party. Iqembu lashicilelwa emaqenjini abhalisiwe kwaba nemibuzo. Wafika wazobika wathi hey bayabuza ukuthi ubani. Ngathi thula nje ungakhulumi. Ngithula nje. Uma bekuphoqa usho ukuthi ya yimina ngibhalisele mina Khumalo whatever. That only uma sebehlupha wotshela ukuthi no ugedle ihlekisa Zuma wangithuma. UKhumalo wagcina ekhonjwa indlela. Yaqala lapho-ke indlela yasezinkantolo kubangwa i-MK Party. Uma sesikwenze konke lokho ngambona eselahleka nje ahlala lahleka. Hawu iplensizwe. Kanti uye wahlangana nabanye abantu bakaGogo engezukubiza umuntu ngagama, angizukubiza nendawo. Bathi kuye hey wena ubhalisele nto wathi yebo eyakhomosi makunjalo wena ubhalisile. Nakuba engathandanga ukwanda kakhulu uZuma uhlebele abalandeli beqembu ukuthi ziyayishuka imbodla egudla iqembu i-ANC. Kuthiwa akuxatshenwe mawubaboni. Ningathi nizwe ngami. I-MK Party iphonsela inselele umphumela wokhetho. Asiyekile-ke le ndaba. Nginitshenela nje ukuthi nazi ukuthi sizohamba nabo kancane soze sifike ekugcineni. Ningajahi. UZuma ukhuze udlame kubalandeli wabe esedalula ukuthi bavulele i-IEC icala kanti futhi ungathekise ngokuduba iPhalamende.